Ngiyanibingelela kumagumbamane omhlaba. Ngiyabingelela abantwana bendlondlo, abantwana bamakhosi, abantwana benzuzo. Indlondlo le ekhulumayo, umntwana wamakhehla. Ngiyazi ukuthi sibaningi la sikhona, singabantwana benzuzo. Sibaningi sikhona. Sixakekile njengamanje nje bangikhuluma nje bakhona baningi baxakekile. Abangazi ukuthi benze njani, abangazi ukuthi bazophuma bayephi nokuthi bazokwenza njani nokuthi ba-understand ukuthi kwenzakalani empilweni zabo. Kahle kahle siyadideka ukuthi kwenzakalani. Ngisho kuwe lapho wena okhalayo njengamanje odidekile. Sonke sibuya lapho sikhalile, ngikhalile, ngithukuthelile ngakwata kakhulu. Yonke into yenzekile, ngiwile, ngavuka. Hayi, akukho okungazange kwenzeke kumina. Namhlanje ngizothi nje ake sihlale phansi sibonisane. Awukuhlale phansi nawe wena okhalayo ukulalele na indaba ukuthi ubone ukuthi kuqalwapi. Njengami nje mina ngizoxoxa ngeyami indlela. Ngizoxoxa ngeyami indlela kusukela nje ekuqaleni ukuphupha ukwenzani ukuhamba nenzuza, ngoba phela inzuza spirit uzalwa nayo. Uzalwa nayo uphuma nje esibelethweni sikamama, uzalwa nayo, uhambe nayo, ihambe nawe until mawusaphila nje kulomhlaba iyohamba nawe kuyoze kuyophela wena umhlaba, kuze kuhambe wena emhlabeni. Ilokhu ihambe nawe nje, ayikwazi ukujika, izoba nawe kuze kuyophela. So ke ngizothi mina zibone ukuthi uhamba nenzuzo. Ubona ngani? Mina ngabona ngani? Mina ngabona ngamaphupho. Ngabona ngayo qobo futhi. Ngoba ngaqala ngahlangana nayo emfuleni kuyowashwa. Ngayibona. And ukuyibona kwami ngacishe ngayithinta ngesandla ngoba ngangiyowasha ngithi ngiyayakaza. Ngiyakaza iy'ngubo lezi engiyawashayo. Uma ngithi nje ngiphakamisa nje elokuqala sengithi ngiyayakaza. Ngithi uyabona uma uwasha uphose emfuleni. Uma ngithi ngiyayakaza lapho, ngithathe nje okokuqala, yavele yasuka lapho yahamba. Yangena nje ngetshe, yangena ngaphansi, yangena ngaphansi. Iyinhle ukhala wayo, iyinhle icwebezela, iyinhle. Kodwa ukuthi yinhle ngabona sengisukile lapho ngoba ngaleso sikhathi ngathuka ngathi hayibo, inyoka ifuna la. Futhi nje endaweni eyayikuyo ayilwi, ayenzi lutho, iyayihambela. Ngayakaza kodwa ngaqhubeka ngaqeda. Mase ngiqeda ngaphuma la nganyathela khona emanzini sengiphuma. Ilapho eyaphuma khona kulolo nyawo lolo enganyathela kulo, yaphakama ngalo ngoba khona okwathi nje phenduka ubheke ngemuva. Ngaphenduka ngabheka ngayibona ngathi hawe, yiyo ngempela. And yaphuma yaba yinde, yama ngekhanda, shuthi yayifuna ngiyibone nje ukuthi kahle kahle angilwi nawe, phela ngazi ukuthi ngikhona futhi ngihamba nawe, ngazi ukuthi ngisempilweni yakho. Okunye nje kuba amaphupho. Mhlawumbe omunye uzothi yena akazahlangane nayo. Akusho ukuthi sonke siyohlangana nayo. Kodwa nje amaphupho abakhona, amaphupho amanzi. Uphupha amanzi, amanzi waphupha kakhulu, aclean. Hayi, angcolile, angaze ngawaphupha, angcolile. Uma nje isafuna ukuthi uyibone ukuthi ikhona, ifuna iza namanzi aclean, iza namanzi la uzowabona ukuthi phansi khona amatshe. Uyabona amanzi mayeclean uzubona amatshe phansi, ubone ubuhle bakhona phansi, ubone ini. Yilapho ke ngangina 14 years mina ngiyibona inzuzo. Kodwa namanje lelo phupho lami akusiliphupho, sorry,
ngiyibona live, ngiyibona. Angizange ngaxoxela muntu. Ngize ngakhula ngaba neminyaka eminingi kabi njengoba ngimdala kangaka manje, ngimdala ngikhane ngixoxela abantu abami ukuthi hayi bo, kusho ukuthi vele ngalesa sikhathi ngiyibona kwakuyiyona. Angithi yabona, uyahamba ukhule endleleni uze ubone nezinto ey'thile owawuyibona usakhula ukuthi kwenza isense manje. Uhamba ubone amaphupho akho owawuwaphupha ngaleza y'khathi ayenza isense. Nawe ngiyazi umntwana wenzuzu ukhula ukhula unamaphupho, uphupha izinto ey'ningi, uphupha undiza, uphupha uphezulu, uphupha udrayive i-aeroplane, uphuphe njengami nje. Ngisho mina angicabangeli omunye umuntu. Uma ngithi uphupha, mhlampe ukhona omunye ophupha njengami, ngoba ngeke siphuphe amaphupho afanayo, ngoba kahle kahle siphethwe umoya owodwa, sihamba nomoya owodwa, kodwa sihamba namathonga ey'bongo ezahlukeneyo. So-ke nje angeke size siphuphe okufanayo. Kungenzeka okunye nokunye kufane, kodwa okuningi mhlampe ngeke kufane, kodwa amanzi iyikhaya lethu, sizowaphupha sonke. Definitely sure. Amanzi uzowaphupha aklini, azathuse, uwabone ubuklini bawo ngisho ephusheni, ubone itshe phansi, ubone uhamba kuwo, uzibone nawe ukuwo lamanzi. Kakhulukazi uma uphakathi uyasaba futhi. Kwesinye isikhathi uma uphakathi futhi awusabi. Kesinye isikhathi uzothi uma uphupha, ngoba ilanga nelanga uyaphupha, weqisa ilanga uyaphupha. Umuntu ophupha njalo kahle kahle. Mina babeze besho bethi uphupha njalo. Mangithi hayi, yazi ngiyaphupha. Yilapho-ke sona khona-ke sitshela abantu ukuthi ngiphupha ini, yazi ngiphupha ini. Awukuthathe nje iphepha lakho noma idayari yakho, uhlale phansi ukubhala amaphupho akho, ukhulume namaphupho akho, uzikhulumele wedwa nje, ungatsheli muntu ukuthi uphuphani, ngoba uphaphamisa abantu, uyabavusa ukuthi wena unento le abangenayo, uyabavusa kahle kahle. Uzozuvuse nabantu ababi ongafanelanga ukuthi ufinyelele kubona ngamaphupho akho. Angikho-ke lapho, ngilala ngikhona ukuthi ngiphuphe mina amahashi, ihashe eli-brown, ihashe elimhlophe, amahashi agijima, kuba ngathi umjaho amahashi agijima. Kwesinye isikhathi leli hashi ngiligibele, ligijime kuze kube mnandi uphezu kwalo ehashini lelo. Ngesinye isikhathi ngiphuphe ihashi emaningi ngathi agijima wodwa-ke manje. Uyabona nje, kuba amahashi, kube amanzi. La manzi lawa umfula, okanye la manzi ayahamba ayageleza mahle, okanye la manzi amile mahle, okanye la manzi aseparate, idamu nje liseparate, lineyihlahla ngathi ihlathi. Mina-ke bekuthi uma ngabe ngiliphupha lelo li-separate kanjalo neyihlahla, bese ngazi ukuthi hayi, ukube bengizenzela bengizovuka emaphusheni. Manje awuzenzeli uma uphupha, uyoze nje liphele iphupha. Ngifisa ukuvuka ukuthi hawe sengizoyibona-ke. Ngithi uma ngiqhamuka nje sekuphela ihlahla, kube yilo idamu elikhulu, nayi inyoka ngaphandle ihleli nje iy'songile njengethayi lemoto. Izwa ama-footstep, yazi ama-footsteps ami iwazwa kahle. Mangiza izwa ama-footstep, izwe bese ivele iphakamise ikhanda, ingibuke, nami ngime. Mayiqeda bese ibuyisela. Njalo mangiphupha njalo. Ngelinye ilanga ngizothi mangiphupha ngiza la kuleli damu, sengiyazi ukuthi ingaphandle ngelanga ngingayiboni. Mangithi ngibona isihlahla, kusuka umoya omkhulu, ngibambelele esihlahleni, lo moya ngithi hayi umoya, bese ngingena nawo phakathi emanzini. Ngehle emanzini, ngijwi phansi emanzini, ngize ngibe nesibibithwane lento ethi hi, ngoba uyehla kodwa uyasaba, kodwa uyehla emanzini. Iwo lamaphupho owaphuphayo. Okanye uzophupha ipython,
ipython le brown and cream imabalabala uyayiphupha nayo isemanzini, azilwi kodwa mina nangelilodwa ilanga ayikaze zalwa, nangelilodwa ilanga angikaze ngabona ulaka lazo. Phela nje bekukuhle ziyithulele ngaphandle noma isemanzini izoyihambela lapha. Kwesinye isikhathi ngizoyiphupha iphansi emanzini, la sekuphela khona amanzi ngiyiphansi emanzini. Uyabona la ungene khona waze waphela emanzini, waze waphela amanzi, uyiboneke iphansi, cha kodwa lutho ukuthi izolwa nawe. Uphuphe i-aeroplane uphakathi ulidrayiva, uphuphe uhamba phezulu, angithi ulwandle uyalibona lapha phansi, uhamba nge-aeroplane. Uma uhamba uyagijima, uyayigijimisa nayo ngoba engathi kuyaphuthunywa, uyolapha uyosiza abantu somewhere abasenkingeni, ufike ubakhiphe uphinde ubuyele emuva. Izinto ezinjalo nje, maybe mhlawumbe wena ukaphuphi, kodwa-ke kuzoba khona ukuthi ulwandle uyaliphupha. Uyawaphupha ulwandle amanzi amaningi, uphupha amanzi amaningi. Ulwandle ngesinye isikhathi uliphuphe luthule luluhle, ngelinye isikhathi uzophupha amagagasi ahamba kahle, awathethi, awanalaka, awanamsindo, ahamba kahle nje, athi thasi kahle. Ngelilanga even umfula ugcwele unamanzi amahle. Ngelilanga nje isayini eyokuthi uhamba nomoya wasemanzini, umoya wenzuza, yiwo loyo wamanzi, amanzi aklini. Yonke indawo amanzi ukuthi aphuma ngayiphi yona indlela, even amanzi empompi, tap water, uyawaphupha nayo ephuma kahle eklini. Uyibambile impompi le, uyibambile ngathi uyayivula itap le, uyathi uyayivula aphuma amanzi. Sengisho yonke indawo le namanzi uyawaphupha. Kukuwe-ke mntwana ukuthi ngakuwe elakhi isayidi uphupha kanjani, kodwa zazi ukuthi uhamba nenzuzo. Iwona-ke amaphupho engingagcina kuwo namhlanje lawa, ukuthi uphupha uzibone ukuthi uhamba nenzuza, zibone ukuthi ungumntwana wendlondlo, zibone ukuthi ungumntwana wamakhosi, zibone ukuthi ungumntwana ohamba nenzuza, ohamba namathonga, ngoba ungumntwana wenzuza nje, akhona amathonga ahamba nawe, akhona abantu bakini ongabazi, mhlawumbe abanye uyabazi, abantu abakini abahamba emhlabeni abasebekwela amathonga, khona lo hamba naye. Akukwazi ukuthi ungahambi namuntu, uzohamba nekhehla noma uzohamba nesalukwazi noma uzohamba, bakhona labo hamba nabo, bazoyiveza ngelinye ilanga nabo, njengoba nje isaqala inzuza ikukhombisa ukuthi yimi engikhona, yimina engibusayo kuwe, yimina engihamba nawe indlela yonke. So mntwana, thandaza, ukhuleke njalo, kube kuhle. Ngiyakufisela ukuthi nakuwe kukhanye, iphela nje kuzokhanya uma ngabe ulalela, uma ngabe uzobona amaphupho akho, uwahlonipha amaphupho akho, uwalalela amaphupho akho, uwagcine kuwe, ungawadlulisi, uzilalele wena, uzibhekisise. Yingakho sikhona la ko-YouTube, yingakho sila ukuthi sifundise, sibonise indlela ukuthi sonke saqala kuphi. Lapho esaqala khona nathi saqala kuphi, saqala kude, saqala ngawo amaphupho lawo esengiwashilo. Amanye ngizowakhumbula njengoba kuyenzeka ukuthi uma usuwasha amaphupho amanye uyawakhohlwa, kodwa nje iy'nyoka inkulu, imnyama, i-brown python and cream, imhlophe. Mina ngisho ezami mina engiziphuphayo, emhlophe, emnyama, i-python le brown and cream. Kusho ukuthi-ke njengoba singabantwana benzuza, kungenzeka kuwe mhlawumbe kukhona enye oyiphuphayo, omunye uzothi mina ngiphupha le, ngizothi ngiphupha le, kodwa yazi ukuthi
azilwi nawe, zihamba nokuthula, zihamba nomusa, zihamba nothando, kakhulukazi banothando. Unothando umuntu osiphethe, unothando umoya lo osiphethe, unomusa. Ngiyabonga. Ngicela ungakhohlwa ukulayikha, usubscribe, please.